Sanibonani bazalwane, sanibingelela nonke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Njalo ke makuyisabatha siba nalesi sikhathi esihle kangaka sokubuka ke izwi lenkosi ngesifundo sesikole sesabatha iSabbath School enhliziyo yebandla lika Kristu namhlanje. Singena kwikota yokugcina njengoba sazi ukuthi unyaka ushiya ngempela ekupheleni u2020. Siyabonga kakhulu kusigcina kaThixo kuze kube lesi sikhathi. Sibuka ke isihloko esithi ke imfundo esikoleni sase-Eden, la sibuka khona indimana ekhanda uJobe 36 uverse 22 othi uNkulunkulu uphakeme ngamandla akhe, ngubani ofundisa njengaye na. Ngithe mangibheka lesi sihloko ngathi mangibheka indimana ekhanda kwalombana kamnandi ukuthi uthisha omkhulu uyena uNkulunkulu uqobo lwakhe, ingakho lesokuqala isikole kungesakhe uNkulunkulu kwengadi enhle yase-Eden. Ngaphambi ke siqhubeke nesifundo sethu, ake sithobise amehlo sivule ngomkhuleko. Baba wethu, siyakhuleka egameni lenkosi uJesu, sicela umusa wakho lomkhulu esiphila ngawo kuba uqhubeke kube nathi namhlanje. Uma sibheka izwi lakho siyalinxusela ukuthi libe nomphumela omuhle kuphileni kwethu ngoJesu. Siyakhulekela bonke abalalele lesi sifundo manje naphakade. Amen. Isifundo sethu ke nje basesithulethekayo la sikhuluma kahle ngenkolo yobuKristu esingathi nje i-Christian education bazalwane. Ngoba isihloko esikhulu sikhuluma ke ngemfundo yalaphana ke Eden, education. Kahleke kade ngivule siphi isifundo la, engathi ngivule awuthi ngisheshise ngibo akusona isifundo engisifunayo lesi. Nakho ke sengifikile khona. Indimana yekhanda bese ngikhulumileke noma sengishilo indaba ithi ke la abafundi abaningi beBhayibheli bayayazi indaba kaGenesis 1 kuya ku3 kanye nalabo ekhuluma ngabo okungabalingiswa okuNkulunkulu, Adam, Eva, ingelosi kanye nenyoka. Kuyabonakala ukuthi isimo esichazwayo siqhamuka ngendlela enhle yokuchaza ingadi enhle yase-Eden ekhazimulayo esingathi sinikeze igama lokuthi iyiparadise. La kubonakala khona futhi ukuthi igameko ziza ngendlela exoxwa ngayo esinye emva kwesinye ngokulandelana kwaso. La sibona khona uNkulunkulu engumdali, simbona futhi enikeza uAdam isifundiso beno-Eva lesi abafundisa sona. uAdam no-Eva bayona, uAdam no-Eva bayakhishwa ensimini yase-Edeni, kodwa ma bekhishwa kanjalo akuvalwa isahluko sikaGenesis kungabonakalanga ukuthi khona imfundo uNkulunkulu ayefuna ukuthi bayithole evela kule ndaba kaGenesis. Okokuqala ke uhlelo lokufundisa olulapha kwesokuqala isimiso sokufundisa emhlabeni lona oluyisibonelo seyikhathi zonke nangemuva kokuwa komuntu imbala. La kuvela nje ukuthi umgomo ovezwayo la eEdeni kubonisa ukuthi kwakuyikhaya lokuqala abazali bethu bokuqala. Ingadi yase-Edeni yabe futhi i-classroom, incwadi iyabe ifundwa kwakuyinesha imvelo, bese kuzothi uthisha kwabe kuNkulunkulu obe-instructor efundisa abokuqala abazali bethu njengabafundi. Nathi siyibamba la eqaleni incwadi lesi besiyifunda i-education page 20. Kuyaqhamuka ukuthi ke uNkulunkulu uyena ongumqali nomsunguli walesi sikole, aphinde abe uthisha omkhulu waso, aphinde abe ngokuqala uthisha owakwabonakala efundisa uAdam noEva ngaphambi abakhethe omunye uthisha Nkosi yami lo bafundisa ke izifundo ongezona. Kwenzakalani ke siyazi indaba, kodwa ke kuze kube namhlanje la ke siyalahlekelwa kakhulu ngoba imfundo bekuyiyo iyonakala ngesikhathi konakala abokuqala abazali bethu eEden.
Masibheka ke lapha sithola ukuthi uGenesis ahluko sesibili uverse 2 kuya ku23 kunombuzo ukuthi ke uqaphelani ke ngenhloso kaNkuluNkulu ngokudala nokubeka uAdamu kule ndawo yaseEdeni. Kuyacaca ke uma sifunda kahle ukuthi uNkulunkulu wayebabeke ukuthi benze ini. Mhlawumbe okokuqala nje kubalekile ukuthi bayilinde insimi yaseEdeni bayilime nokuthi babize inceke kukho konke okuphansi kwabo njengama stewards kaThixo. Ilonto esingayithola ebalulekileyo. Kodwa kusemqoka kakhulu la ukuthi sicabange ngokuthi lengadi ibiyiklasi kwezomqondo opheleleyo, ikakhulukazi njengoba sibona iEdeni yayigcwele okuhle okungonakalanga kwendalo kaNkuluNkulu osekubukhona ukuba siqonde namhlanje ngenxa yokuba sesingabantu abawileyo emhlabeni owileyo, futhi umhlaba osubonakala manje ungasafundiswa ungqo uNkulunkulu kodwa usuphumile eklasini likaNkulunkulu wangena kwelinye iklasi lomunye uthisha. Ngicabanga ukuthi siyibona kahle le ndawo abathandekayo ukuthi uma singakuyena uNkulunkulu uthisha wethu, kodwa masuka kuyena uNkulunkulu usathane uba uthisha. Bese sifunda ke izifundo ezi-wrong kulo sathane, kanti kuNkulunkulu kunezifundo eziyizona. Thola lapha kuNkulunkulu wenza isilisa nesifazane ngomfanekiso wakhe engadini ayababekele kwabenza umsebenzi omuhle kuyo. Lapha ke qaphela ke ukuthi khona isimo sikathisha mfundi ebesikhona noma ubudlelwano obebukhona. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza uAdamu and uAdamu uyakwazi ukuthi uNkulunkulu aqonde nepotential amandla anawo uAdamu ngalokho ayengakwenza njengoba wanika nethuba ukuthi ayiqambilwane amagama njengoba zinjalo. Asikuqapheleke ukuthi umthwalo wawunikezwe umuntu kwakuwukuthi umuntu iqobo lwakhe enze izinto azojabula ngazo. Ngakho ke masibuka ke lapha le ndaba kaThisha nomfundi akuyona into ebuhlungu njengoba namhlanje sebesanje mhlawumbe uthisha kodwa mhlawumbe namhlanje basasaje baba basashaya thina sasibabe sidinda nje uma kugena nje esikoleni seziyasha. Ngakho ngisho kona ushayela nje ukuthi useklasini owakwenza ukuthi kusesikhathi nokucabanga kwethu ungabi ngokuvulelekile sisabe induku. Anyway angikho lapho kodwa ngifuna nje sibukeke la ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi thina abantu thola kokuneliseke singakuthola kule ngadi yaseEdeni okugcwalisayo okuyimbuzo ukuthi khona uNkulunkulu ayibarobhe ngakho Adam noEva ukuthi bangagcwaliseki na. Kwakumele-ke bakwazi ukuthi benze okufanelekile, kodwa kokusemqondo uNkulunkulu wayazi inhliziyo kaAdamu, wayekwazi nokuthi kufuneka enze kuzaphumelele. Wanikeza uAdamu umsebenzi wokuthi ayibheke insimi yaseEdeni and uNkulunkulu wamfaka le nsimu ukuba ayilinde ayigcine. Genesis 2 verse 15. Kunzima ukucabanga ukuthi kwakunjani ngempela ukucabanga ngaphambi kokuba umhlaba ube sesonweni nangaphambi kokuba kube khona ukufa imbala. Njengoba sesibona lezi zifundo ke sesiyibona namhlanje esesingakhuluma ukuthi uNkulunkulu wayebeke izifundo ezinhle kabi zoba kufundelwe ekhaya ensimini yaseEdeni. Namhlanje sinayo i-home education kufundele ekhaya, kodwa nakho sekuye kube namaphutha. Ingane ayikhuli kahle socially, ikhula nje iwumuntu ontekenteke. Mayisiphumela ezweni langempela kusasa ayikho fit to face i-social challenges ngoba ibifundela ekhaya. Kodwa ke lapha Genesis 2:19-23 wenza izilwane uNkulunkulu aphinde enze futhi nomlingani kaAdamu okuEva. And then ke uAdamu bese ke dinga ke oyidinga vele umlingani nomuntu azoba naye, kwaba ke nokho umuntu wesifazane. And uNkulunkulu ke wayeyazi ukuthi umuntu udingani nobudlelwane naye, wayazi futhi ukuthi ikuphi okufunekayo eEdeni ukuze bakwazi ukuhlala njalo bekuyona lengadi yaseEdeni. Babenikezwe ke ukuthi baqonde ngenhloso kaNkulunkulu ekudaleni nangothando lakhe ngomuntu, baqonde futhi ukuthi khona ibanga elikhona phakathi kwalengadi. Kuthiwa lapha ithi lapha ke uyifunda kahle la, from the great distance between us and Eden. Okay, it's hard to imagine what it must have been like, though it is fun to try to imagine, isn't it? Kuyabonakala ukuthi ibanga eselibe khona phakathi kwethu nensimi yaseEdeni asakazi nokucabanga nje ukuthi kwakunjani ngempela. Uma siyacabanga sesingahleka nokuhleka ukuthi ho kwakunjani sengathi yihlaya ngenxa yokuthi sekhona kakhulu ibanga elikhulu phakathi kwethu naye eEdeni. Kodwa nje ukufinqa engxenye yokuqala
yesifundo sethu ngayifuna ukuthi nje isikole sase-Eden isikole oqala uthisha kwakuNkulunkulu, abokuqala abafundi kwaku-Adam no-Eva, abokuqala abafundi ku-Adam no-Eva, and kukhona-ke ney'ngilosi, kwaba khona-ke nenyoka iyagcina isibonisa-ke iyafaka nesikole esiphuma eceleni. Siyathola-ke la ukuthi kwaba khona-ke ukugxambukela la sibona khona ukuthi kule njabulo ebikhona kangaka yaseklasini ngesikhathi befundisa konke kuhamba ngendlela ehlelekile, kwabe sekuba khona-ke ngade se-Edeni ukuba-ke kube khona isimo esishintshayo lapho Adam no-Eva beyithola khona-ke besesimeni esesishintshile. Kodwa ngaphambi kwalokho yonke into ibiyinhle, kwakunomsindo weyinyoni, kunezimbali ey'ngaboni, kunezilwane ey'khululekileyo nazo ey'hamba nje umathanda, u-Adam ayiqambe amagama njengoba uNkulunkulu wabe eyidalile. UGenesis 2 simbona esuka-ke engena kuGenesis 3 la konakale khona-ke izinto ngenxa yokuthi kwaba khona umuntu esingathi umxambukeli owaxambukela ukuzokona lokho uNkulunkulu ayikwenzile. Kodwa-ke sithola ukuthi noma ixambukela kuSathane, uNkulunkulu wayevele ebenza Adam no-Eva baba namalungelo okukhetha. Ngakho-ke inyoka nayo yayikhona inhle phakathi kwezilwane zonke, babeke bayibona kodwa engenalo ulimi, yayikhuluma engakaze ize ikhulume. Kodwa ekukhulumeni kwayo inyoka yakhuluma amazwi athandekayo, yachaza kahle okwenza ukuthi ithoni yayo ibe ngezwakala kamnandi. Lokho-ke kwase kuba isimo sokuthi inyoka yamenza u-Eva wahalela noma wathanda lokhu ayibekelwe khona, okwenza ukuthi ekugcineni kungabe kusahamba ngendlela uNkulunkulu abe efise ngayo. Uma sibheka la kutholakala ukuthi okunye kwenzekileyo, uNkulunkulu ubonakala engahambisani nesimo sokubeka kukaSathane noma inyoka eyabe izama ukuzokonisa laba ababili Adam no-Eva. Kwakhona umthetho kaNkulunkulu babebekelwe wona Genesis 2 16 and 17 kuba lo mthetho babe ugcinile bawuhlonipha, kwangeke kube la kukhona bedle khona umuthi onqatshelwe noma ongavunyelwe ukuthi udliwe. Noma yini-ke enzakala lapha endabeni khona ukukodwa okugqama ukuthi qikelele uAdam noEva babedalwe benamalungelo okuyikhethela, bezidalwa ezikwazi ukukhetha phakathi kokulalela ongalaleli. Ngakho-ke babe nelungelo-ke lokuqala ethwali lapha-ke okay. Ngakho ilungelo kusukela ekuqaleni emhlabeni ongawile kwakuwukuthi bona banelungelo lokuyicabangela kanye nokuyikhethela. Leyo ndawana-ke siyayithola ukuthi inhle, kodwa yona futhi ephinde isonise njengabantu. uNkulunkulu akuzange one ngokusipha i-freedom of choice ukuba sibe ne-will power, kodwa ngebhathi yona esiyisebenzisile namanje isebenzisa yona ukuzilimaza nokuyibopha ngey'bopho eziningi nokuyigwaza ngemjunju egcina isilimaza kuhambeni kwesikhathi. uGenesis 3 1-6-ke uyena kosechaza-ke indaba yenyoka eyabe isingenelela-ke siqaphela-ke ukuthi ngempela yakwazi ukuba yenze i-offer noma inikeze u-Adam lokho eyayikwenza kuthandeke kuye, futhi naye-ke wazibona esengathi impela kuhle kabi kwazo kuhle nokubi uma inyoka ithi uNkulunkulu lokho wabe emfihlele khona. Kodwa kuGenesis 2:16 siyatshelwa ukuthi uNkulunkulu wayebatshele kahle ukuthi manje nidla lo muthi niyakufa ngempela. Genesis 3:3 uEva simbona-ke naye eyiphinda-ke lo mlayezo uNkulunkulu ayewushilo la ku-verse 4. Kodwa-ke iyaqhubeka-ke le ndaba iyahamba njalo engathithi-ke u-Adam u-Eva wayesayazi ukuthi uNkulunkulu ayifundisile, kodwa-ke futhi wabe sengathathi ngokubaluleka noma serious lento abe uNkulunkulu emfundise yona, ingakho alalela omunye uthisha ongalungile. Masibuyisa i-application kafushane, njengabazali singothisha abalungileyo bey'ngane zethu, masingabazali abasaba uNkulunkulu nabaqotho, kodwa abavamise ukufunda kwabanye othisha estradini bese bephatha enye education nesyllabus esingayazi eyona izinto. Umlayezo-ke okuthiwa-ke missing the message, balahlekelwa-ke umlayezo. Njengoba sifunde kwisigaba esedlulileyo la ngokucacileyo-ke u-Eva kuthiwa lapha-ke ulimi lwakhe lubonakala sengathi
lokho ayekufundiswa wabe esekuthanda kwakuconsisa amathe wayese engasaqondi kahle lokho uNkulunkulu akushilo ngoba futhi engakuthathi ngendlela eserious manje kwakunehaba ke nokho elenza ukuthi umphumela wezinto zakhe ube izenzo nomphumela obhlungu. Ngakho ke sithola ukuthi ukubhekana kwenyoka nayo Eva kwaba yinto enjani na kwaba yinto ephindaphindeka lokho okwakukhulunywa kuyena nasensimini ehlahleni Genesis 2 verse 3 and 2. Mhlawumbe ake sibuke nje masishane leyo ukuthi ngabe uthini uGenesis 2 Genesis 3 verse 3 and 2 kwesisikhathi kuba lulu ukuyicabanga nje iverse kanti mhlambe sekusiyagejeka uGenesis 3 verse 2 and 3 masishane nje ukhuluma lamagama uthi ke owesifazane wathi enyokeni singadla izithelo zemithi yasensimini kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi singadli singathinti ukuba singafi. Inyoka yathi kowesifazane anikufa nokufa lapha na ku verse 4. So ile mpikiswano ke yokuqala eyaba khona phakathi kaAdam phakathi kaEva nenyoka, kodwa kumphumela ke siyazi ukuthi egcineni wagcina ke esebona kufanele lithandle lokhu wabe eseyadla ke wabe esengena ke esonweni. Umlayezo ayewutholile wabe ebe nomlayezo ongaqondanga ukuzama manje ukuphambanisa lokho uNkulunkulu akushoyo, kodwa imfundo enhle yase-Eden yayimfundo iyayithi ababe nakho ukudibana nothisha wabo omkhulu bakwazi uba bafunde kuye uqhubeka kuya phambili, kodwa kunalokho baba sebebaleka ke manje bemcashela lo phethu usizo langempela uNkulunkulu ngenxa ukuthi basebemukele umlayezo wenyoka. Umona kwakhe umlayezo wenyoka kwabe sokusho ukuthi manje akusekho kahle ukumukela lokho uNkulunkulu abemfundise khona. Ngokufanayo ke futhi ke uAdam naye usifaka esimeni esibukhuni ngokuthi eqonda kahle kwenzakalani, kodwa bese umthetho lo ngoba nje ephethwe uthando lo mama lona abe ezwana naye okubani okungu-Eva. Lokho kokuzabala zomkhulu engqondweni yakhe lila futhi ebuka ukuthi uEva uzohlangothini lakhe usesimeni sokuba angafa. Nokho ke wakwenza ke lokho naye lokhu sike bahlukanisa bobabili nenjabulo uThixo ababekele khona. Kanjani na? Ngoba phela sebephumile kuthando kaNkulunkulu ngelishwa ke babe sebazi yebo okuright, kodwa lolo lwazi lwabo alubenzanga baba ngabantu abahlakaniphile njengoba inyoka yabe ibakhohlisile. Uma sibheka lapho sokuthi ke khona ukuthola noma ukuzuza obekulahlekile uAdam noEva base bekhethe umlayezo wenyoka base beshiya kaNkulunkulu kwaba nomphumela kuba bakhishwe eEden okuyiclass lokuqala. Cabanga nje uAdam noEva ngenxa yesono sekwehla leyo nto njengaleyo siyaqonda ke nokho ukuwa ukuthi kuphazamise inhloso kaNkulunkulu ayibekile kwasekuqaleni yokufundisa. Noma ke sebexoshwe uAdam noEva kukhona kodwa bengaphelelanga benjalo, inhloso kaNkulunkulu yokufundisa iyaqhubeka. uNkulunkulu ufuna abantu bakhe noma sebewile bakwazi ukujwayelana naye uNkulunkulu njengoAdam noEva, isimilo sakhe, ubuhle bakhe, uthando lwakhe kanye nokuxoshwa kwabo ensimini kwabakhipha, kodwa ke kwafuna ke bajwayelane nezinto zakhe uNkulunkulu bese kwenziwa kabusha umfanekiso kaNkulunkulu kithina. Ngakho ke noma ke sisisusuwe ngokwenyama eEden njengengane kaNkulunkulu senokumazi uNkulunkulu uNkulunkulu semuhle futhi useluthando ngomkhuleko nangokusebenza nangokufunda izwi kaNkulunkulu sengabe sifuthi singane naye uNkulunkulu sibe ngabantwana bakhe njengoba kwakunjalo kuAdam noEva eEden. Indaba ezinhleke zithi ngenxa kaJesu Kristu icebo losindiso akulahlekile konke, kusekhona ithemba ngosindiso nangokuhlumelela, ngoba onke amaKristu amaningi ke ayaqonda ke ukuthi imfundo yangempela ikhomba abantu kuJesu Kristu kunokuba ikhombe kwenye indawo oyena uJesu obuyisa ukuhlumeleliswa akunikeza isintu. uPetro ke wokuqala isahluko wesibili sokuqala verse 3 kuya ku11 sizombuka nje masishane ukuthi uPetro wesibili isahluko sesithathu iverse elika11 kukhona asiphathele khona, kodwa qala ngeverse lesithathu.
ake simuzwe ukuthi uthini umpostoli wethu uPetro. iBhayibheli lami lisanda kuba lisha linobukhulu ukuvuleka, kodwa ke sizolibuka nje masishane leli verse lethu Petro wesibili sahluko sokuqala iverse u3 kuya ku le verse ifundeka kanje: Makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, owabuye wasizala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu kuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kaJesu Kristu kwabafileyo, sibe nefa elingapheliyo nelingenasisihla nelingabuniyo eniligcinelwe ezulwini, nina enilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu ngokukholwa ukuba nibe nokusindiswa okulungiselwe okwambulwa ngesikhathi sokugcina, enithokoza ngakho ngokuba manje ngesikhashana uma kudingeka nidabukiswa ngezilingo ezinhlobonhlobo ukuze kuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo, kufunyane kube ngokubongwa nodumo nokutuseka ekwambulweni kukaJesu Kristu, enimthanda ningambonanga, enithi ningamboni manje nikholwa nguye, nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo netusekayo. Verse 9: Namukela isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yomphefumulo, ngayo leyo nsindiso babefunisisa bephenyisisa abaprofethi abaprofetha ngomusa ozakuza kithina, kepha ukuthi isiphi nokuthi sinjani isikhathi esikhombayo umoya kaKristu asikhombayo kaKristu owayekubo efakaza ngaphambili nangezinhlupheko esiqondene noKristu nangenkazimulo eyakulandela zona. Kafushane nje umpostoli wethu uPetro ukhuluma indaba enhle yokuthi njengebandla kaNkulunkulu namhlanje singafunda okuthile kubaprofethi, nathi siqinisele njengabo uma kufika ke izilingo sibheke kusindiswa okukhona kodwa okojabulisa ekugcineni lapho embula khona uKristu. Ngamanye amagama inhlupheko zethu ngeke zibe isithiyo kulokho esibhekene nakho, ngoba zizilingo kodwa azilutho, ngoba sithina sicela kunegolide elivivinya ngomlilo uma sikwazi ukuma siqine ezilingweni. Sesigcina ke nje ihlobo zami, siyathola ke ukuthi khona abantu abadelela igunya. Kutholakala ukuthi ke abanye ke abantu babafundi ngokwemvelo yaseklasini, abafundi ababonakala bephasa kahle nje vele, abasheshe babambe mabefundiswa lokho abakufundiswayo kuhlala emqondweni. uPetro oqala nowesibili, kodwa futhi kuyavela ukuthi imfundo kuKristu inikeza amathuba alinganayo kuba bonke abazinikele kuye. uPetro wesibili sahluko 1 usahluko 2 verse 1-17 ngeke simfunde wonke, kodwa uthi ke what powerful and commanding and condemning words is he saying here. Imaphi kamazwi namandla futhi ke alahlayo awashoyo lapha ke ethi at the same time amid this hard warning and condemnation what great hope is promised to us. Phakathi ke kwalokuxwayisa kokukhulu kangaka iliphi ithemba elithenjiswayo kithina ke. Sizombheka ke uPetro wesibili sahluko sesibili, ngeke wafunde onke amavesi lawa, ngizowathatha nje wanqamulela kafushane, kodwa ikakhulukazi iverse lakhona elokuqala lapha lize lime ku17. Ongicabanga ukuthi ngoba unesikhathi ekhaya ungakwazi ukuthi wafunde kahle ke onke lamavesi, kodwa mina ngizofunda nje kafushane ngishaya nje enqamlelayo. Uthi ke kepha kwavela nabaprofethi bamanga phakathi kwezizwe, njengokuba nakinina kuza kuba khona abafundisi bamanga abaza kungenisa ngasese izifundiso zamanga ezibhubhisayo, bephika umbusi owabathengayo bezilethela ukubhujiswa okusheshayo. So asikubhekeke lokho ukuthi bazoba njalo abanye bafundiswe amanga. Uverse 5: Nezwe labandulo elingayekanga kodwa engaliyekanga kodwa wamlondoloza uNowa umshumayeli wokulunga
ongowesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesaba uNkulunkulu. So kumnandi-ke nokuthi uNkulunkulu mayibhubhisa noma ijezisa, kodwa lahlokho umuntu lo uzomhlenga njengoba ehlenga uNoah. Uverse 10 athi-ke ikakhulu labo abahamba ngokwenyama enkanukweni nokuzingcolisa belalela ubukhosi bengamaphikankani nabaziqhenyayo, abesabi nokuhlambalaza abenkazimulo. Shuthi-ke thina abangcwele basihlambalaza abanye abantu. Labo bayimithombo engenamanzi nezinkungu eziqhutshwa isiphepho, abagcinelwe ubumnyama bobumnyama. So isixwayiso-ke nje esokuthi uma ingahlonishwa uNkulunkulu kukhona ukubhutshiswa, kanti ezimnandi zithi uma sihlonipha uNkulunkulu noma ubhubhisa umhlaba thina njengoNoah uyosisindisa, ngoba nawo uNoah usinde emphakathini obubi ngendlela eyisimangaliso, ungenzi kahle phambi kaNkulunkulu. Mhlawumbe sesigcina-ke nje sihlobo sami esithandekayo, kuvela ukuthi-ke leli pheya-ke lababili ababengcwele lalingakabi nazo ingane ngalesi sikhathi, ngabafundi phansi kaNkulunkulu bemukela abakufundiswa uyena omdali owazi konke. Zayivakasha ingelosi zizobanikeza ukuxhumana nomenzi wabo, bebenalutho nje okwabe kuyisihenqo phakathi kwabo esabe sisitha lokho. Kodwa kunalokho babe namandla amahle kakhulu, bewafumana emthini wokuphila, benokuhlakanipha okukhulu hayi okuncane, bephasa kancane kunengelosi. Lokho-ke okuyinto-ke eyisimangaliso kakhulu Jehova ayibonakalisile emhlabeni. Bakunemisebenzi eyisimangaliso ababe nokuyazi nokuyiqonda, Job 37 verse 16. Ngakho-ke babe nokukhanya okunamkhawulo ekufundisweni kaNkulunkulu. Imithetho yemvelo iyabe iyisifundo, noma iseyisifundo kuze namhlanje iminyaka ezinkulungwane eziyisithupha, ivula imiqondo yokuba sikwazi ukuba sibone lo baba ongenamkhawulo, oyena okumele simphakamise kunako konke. Kuthiwa-ke lapha-ke uma ubheka nje iqabunga lesihlahla neqobo laso isihlahla, ukuhlangana kwaso kuyizinto ezingathi zizimfihlakalo ekuphileni noma ekuphileni kwazo. Indalo ephila kaNkulunkulu njengalaba okuthiwa uLaviathan abadlala phakathi kwamanzi, shuthi-ke ilwane lezo nenambuzane ezindizayo nazo phezu kwamanzi, u-Adam aye kujwayele. Konke lokhu-ke kwakunamagama ngakunye ngokwemvelo, konke futhi kwakunemkhutshana yakho ethile. Wayekhazimula-ke uNkulunkulu ezulwini ngendlela engenakukhawulwa-ke nasemhlabeni yonke eminye. Wabe edunyiswa uNkulunkulu, konke kwakunohlelo lakho oluqondile, kwakubhalansile ngisho amafu, kufihlakala ukukhanya kaNkulunkulu, kukhawula ukukhanya kosuku nemini, ukwazi ukuvulela abazali bokuqala babone yonke into abayithandayo. Amahlathi namatshe ney'ntaba ney'nkanyezi ey'khanyayo nesibhakabhaka kanye nomkhathi nomhlaba, konke kwakubhalwe ukuthi uNkulunkulu uluthando, kwakubhalwe igama likaNkulunkulu. Konke kwakuhambisana kahle, kungekho okunye kunokuhlanipha namandla angenamkhawulo. Babe nokuqonda bedonseleleka ngenhliziyo zabo ekujuleni ngokumthanda uNkulunkulu, futhi benakho ukuza kuye ngentokozo. Incwadi-ke Patriarchs and Prophets, upage 1551. Ngalamagama nje amafushane sihlobo, ake ngivale isifundo ngokuthi nje imfundo yase-Edeni iyona mfundo-ke esingabukela kuyo namhlanje. Kukhona nencwadi ekhulumayo ethi Back to Eden. Ngicabanga ukuthi nathi singabuyela-ke Eden njengothisha balesi sikhathi nabafundi balesi sikhathi. Silabhasi yethu ayikwazi ukukuphika ukuthi uNkulunkulu ungumdali, ngoba vele uGenesis uveza uNkulunkulu odale into zonke. Asikuvumeke ukuthi khona into ezimbili la, kukhona uthisha uNkulunkulu, uthisha wangempela onamandla, nothisha futhi wesibili onamanga owusathana. Sikhethe uthisha wethu, mina ngikhetha uNkulunkulu njengothisha wami, wena ukhetha kanjani? Nkosi kubusise, ukhetha kahle. Make sivalele inkonzo ngomkhuleko baba sezulwini, hawukela abantwana bakho kanye nathi sonke kusiphi imfundo yase-Eden, futhi ibuyele nasey'koleni zethu zebandla, ikwazi ukusikhumbuza uba ngumdali into zonke. Nje siyakhuleka isifundo lesi sale kodwa esiqalayo neqala ikodwa, makubusiseke ukufunda kwethu kuya phambili ngoJesu, kube khona esizokwenza ngesekufundileyo manje kuzobe phakade. Amen.